Umculi kaMaskandi uKhuzani Ndlamlenze umfowamPhongose nophinda abe umholi weqembu lamaBlue Nation endimeni kaMaskandi webonge wanconcoza edlulisa iy'ncomo ebonga kubalandeli bakhe kanye nakubona bonke abantu abaseka umsebenzi wakhe okuwumculo wakhe ngokuthi bawudlale ey'ndaweni ey'fanele. Lokhu kuze emveni kokuba lo mculi kaMaskandi ephinde wabonga wadedela iy'ndaba ekhombisa ukubonga kwikhasi lakhe lika-Facebook nelika-Instagram lapho khona beqinisekisa ukuthi-ke ukwesekwa kwakhe noma ukudlala komsebenzi wakhe ey'ndaweni ey'fanele sekumlekelele kangangokuba akwazi ukuthi ayitholele-ke isipho sohlobo lwemoto ephambili okuyi-Land Rover ebizwa ngokuthi R-Dynamic ka-D350 ka-2025. Obesebonga ethi ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo nothando lwenu, nazi izitifiketi zakwa-RISA, ngiyabonga kakhulu. Konke-ke lokhu kushiwo uyena-ke uKhuzani Ndlamlenze umfowamPhongose esibongela wabeseveza-ke ubufakazi bey'tifiketi zomsebenzi wakhe ukuthi umsebenzi wakhe wenza kahle kangakanani njengoba bekwazi ukuthi aphinde ahlonishwe ngey'tifiketi from ka-RISA. Bukele Prime Cast Africa TV nangamavete secaphunele wona esivezela ngokwakhe umsebenzi abe ubonga. Imisebenzi yenu yonke le yokulalela umusic wami namhlanje ngithenga amaphuzu abona umlimo lo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.